hayi bafana bami mfuna ukunitshela engiyenza izolo ethembisa ngisuka la eMidrand. Mangifika lapha kwenye indawo yokujabula lapha yena ethembisa kudlala ingoma yepiano. Ithi hey athini manje bathi kilimeke ngangena kuzombhemu hamba nenkabi zami theba ngifike lapha ngifika bhungu ku-USB ngathi fusek shit yini lento ubani ukilimeke ngifaka i-USB yami ngenkani lapha ndle shit onenkinga la kukhuluma hey ngizwe ngensimbi zenkabi yami egcoka ngale lalela kudathe kwaMpedi kwaMsuthu kwaMshangane kwaMvenda zonke lapha ya ngathi mina shiki leyo nto leyo yepiano le ubani ukilimenge ngoba umculo yethu igcokama